Kubabazise wonke umuntu okwenziwa uNgizwe Mchunu upresident wamabhinca. Masikhuluma ngoNgizwe Mchunu sikhuluma ngensizwa yasemagcunini engumongameli endimeni yamabhinca kanjalo nawo wonke umuntu othanda umazi. Kanti le nsizwa ibongele uThibela usibhakabhaka lapha sentombi insizwa yakwaMpungose ngalesikhathi uKhuzani amupha imoto noma emthengele isipho athi isipho sakhe semonto yeToyota entsha sha. uNgizwe Mchunu wenze into engajwayelekile, washo wathi halala lapha ngehashi lakho Elisha. Lento abantu abaningi bayicubungule ngezinye indlela isenzo sikaNgizwe Mchunu bathi abanye ubumele ubumongameli ngoba noma azi ukuthi kunengxenye ethile angabambisene naye ngokuthinga ukuphelele, kodwa uyakwazi ukuthi aveze mokukhona izinto ezinhle ezenzakalayo, kusho uNgizwe Mchunu. Abanye lapha bancome kakhulu nangesenzo sakhe sokuthi akwazi ukuthi abone into enhle kubafana wabakhulisa endimeni kaMaskandi mese akhuluma ngayo. Masikhuluma ngoNgizwe Mchunu sikhuluma ngensizwa eyithi mixoxa ngomlando wayo iveze ukuthi cha uKhuzani wakhula kangaka ngaphansi kwesandla sakhe lapha siyakhumbula esomsakazo Ukhozi FM lapha eyibiza noma bangaphansi kotala kuhlelo babekade balisakaza lapha uNgizwe Mchunu wachaza njengokuthi ube nesandla esikhulu sokuthi uKhuzani abela khona noKhuzani akakaza kuphike lokho. Uma ekhulisa uKhuzani pho uThibela bengasala kanjani, kuyakhomba ukuthi noThibela naye wayekhona ngoba uKhuzani yonke into ayeyenza eqala endimeni kaMaskandi vele kuhamba noThibela njengoba namanje basayibambile kulo 15 years celebration bekade wenza eCarnival City bewenza enoThibela ngenxa yokuthi basuka kude. uNgizwe Mchunu ubumelile ubumongameli bakhe, wathi cha angeke ngidlale lezi ingane zingezami, wathi halala mfo kanti bana, wathi halala ngehashi lakho Elisha, wathi siyakubongela mfo kaMpungose. Kusho uNgizwe Mchunu. Sanconywa leso senzo saphakanyiswa, abantu abaningi bakhulumile ngaso left and right, okuyinto sithi nathi sisiqiniseko esemida ngabe senza iphutha elikhulu uma sakutsheni ngalento, kodwa asihlangane kwezinye bafowethu engizokuphathela nje zona.